We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngazala ingane ngayishiya eduze komfula. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngazalwa ngaba ngedwa kumama. Ngakhuliswa uyena umama nogogo kanye nomalume. Ubaba angimazi futhi angikaze ngizwe lutho ngaye. Kwathi lapho sengino-9 years wandlula umama emhlabeni. Yilapho-ke la kwaqala khona ubunzima bempilo yami. Ugogo nomalume baqala bangihlukumeza ngayo yonke indlela. Ngangiyingane kodwa ngangenza imisebenzi yabantu abadala. Ngangipheka ngebhodwe elikhulu ngiphekela wonke umuntu. Ngiwashe izimpahla zawo wonke umuntu. Bekuthi njalo ekuseni ngiqale ngiyokhelela amanzi ngaphambi kokuthi ngiye esikoleni. Izicathulo ebengithengelwe ngumama zadabuka ngaze ngahamba ngezinyawo. Ugogo wayengangithengeli lutho kodwa omalume ebenzela konke. Wayeze ethengise ngisho imfuyo yakhe kuze omalume bathole abakudingayo. Ngathi mangiqeda ugrade 7 sekufanele ngiye ehigh school. Ugogo wathi mangihlale ekhaya yena akanayo imali yokungikhokhela ischool fees. Uma ngingaphazami ischool fees kwakuyi-R70. Othisha bazama ukungenelela indaba yokuthi ngibuyele esikoleni. Ugogo washaya ngonyawo phansi wanqaba ukuthi bangisize. Wavele wababuza ukuthi bacelwe ngubani. Ngasiyeka kanjalo-ke isikole. Kwathi lapho sengino-14 years, ngobunye ubusuku ngangenelwa omalume bami bobathathu bangidlwengula. Lapho bengisayintombi nto. Bazitika ngami ubusuku bonke omalume. Ngahluleka ukuvuka ekuseni ngenxa yezinhlungu. Wafika ugogo wangivusa ngenduku. Ngathi ngiyachaza ukuthi angikhoni ukuvuka ngizwa izinhlungu. Omalume balale nami ngenkani. Wathi nje yeka ukukhuluma manga wena sife. Kodwa wazibona izingubo zami zigcwele igazi. Wathi angivuke ngiwashe lezi ngubo. Ngalelo langa-ke kwathiwa omalume abayokhelela amanzi. Kusho ugogo wayesaba ukuthi abantu bazongibona bese beba nemibuzo. Kwakunzima ngingakhoni ngisho ukuhamba kufutha ngaphansi. Iviki lonke ngangingakhoni ngisho ukuzigeza ngaphansi. Kodwa ugogo wayenganandaba nje naloko. Ngathi sengipholile-ke wangiphinda umalume. Kwaze kwaba yinto egcina ngiyijwayela ukuthi ngiwumfazi wabo omalume beshintshana ngami bonke. Uma kukhona ovukelwa inkanuko ngalelo langa wayeza kimi. Ugogo wayekwazi konke okwenzakalayo kodwa wayeshaya ngathi akaboni lutho. Ngayiphila-ke leyo mpilo kwaze kwafika la ngikhulelwa khona. Ngangingazi-ke nokuthi ngikhuleliswe yimuphi umalume phakathi kwabo. Ngangisebenza kanzima nginjalo nesisu kungekho ngisho noyedwa onendaba nami. Noma mhlambe othi angihambe ngiye ekliniki. Kunalokho kwathi isisu sesiqala ukubonakala ngangasavunyelwa ukuphuma ekhaya. Omalume bese kuba ibona abakhelela amanzi. Ucabanga ukuthi omalume bangiyeka ngoba sengikhulelwe? Lutho. Bebaqhubeka bangilala kunjalo futhi bonke.
Babenganandaba ngisho sengibancenga ukuthi abangilinde ngize ngithole ingane. Ngangikhala ngize ngizithulise. Ngahlala-ke ngalinda ukuthi ngizobona kuthengwa izimpahla zengane, ngoba phela bayazi ukuthi isisu esala ekhaya, kodwa lutho. Sakhula isisu kwaze kwashaya u9 months. Ngaqalwa izinhlungu zokuteta ebusuku. Ngavele ngavuka ngafaka izimpahla zami zona lezi mbalwa ebenginazo kuplastic. Ngaphuma ngingazi ukuthi ngiyaphi. Ngangihamba ngiphumula-ke ngenxa yezinhlungu. Kuthe nje sengihambe ibanga elide, ngezwa ukuthi izinhlungu ziyangihlula. Ngahlala phansi kwathi angiphushe. Ngaphusha kwaze kwaphuma ingane yentombazane iphila. Intambo yenkaba ngayisika ngebhodlela. Ngayibheka ingane yami, zehla izinyembezi sikhala sobabili. Ngopha ngaze ngaphelelwa amandla ngalala khona lapho. Ngaphaphama ngathwala umntanami ngatotoba ngasondela ngasemfuleni. Ngafike ngazama ukugeza. Ngaqeda ngahlala phansi ngazama ukumncelisa. Kwaba ngathi ubanjwa ubuthongo walala. Ngamvala ngesketi sami ngasukuma ngamshiya lapho. Ngaqhubeka nendlela ngingazazi ukuthi ngiyaphi. Ngaze ngaphumela emgaqweni omkhulu ohamba izimoto. Ngahayikha lapho angazi nokuthi ngiyaphi, ingqondo ayisebenzi sidalo. Kwaze kwema itruck eyayishayelwa omunye ubaba. Wangibuza ukuthi ngiyaphi, izinyembezi zavele zazehlela, wangilayisha. Sathi mase sihambile nje ibangana, waphinde wangibuza futhi ukuthi ngiyaphi. Angizangeke ngimtshele iqiniso. Ngathi nje ngiyofuna umsebenzi, isimo sasekhaya sibi kakhulu. Ekhaya ngishiye ugogo ogulayo nezingane zakithi. Lo baba waba ngumuntu okhombisa ukuzwelana nami kakhulu. Wathi uzongifunisa umsebenzi. Yashosholoza-ke itruck kwaze kwaba mnyama. Lapho angazi nokuthi sikuphi futhi siyaphi. Sathi nje sesisendaweni ethulekile. Lo driver wapaka itruck wathi yena sekakhathele uyalala. Wathi angize nami sizolala. Le truck yayinombhede nje omncane la ngemuva kwamasithi. Wangilala-ke lo baba ngopha nginjalo. Savuka entathakusa saqhubeka ngohambo lwethu. Saze sayofika lapho kwakunama-truck amaningi. Wehlika lo baba wabuya sekangiphathele ukudla. Ngadla ngaqeda wangibonisa indawo yokugeza. Ngathi ngibuya ukuyogeza ngamuzwa ekhuluma nomunye umshayeli wenye itruck. Ethi kuye, "Uyamfuna yini umfazi ngizokupha mahala ha?" Ngacabanga ukubaleka kodwa ngathi ngizoyaphi ngoba anginayo ngisho i1 rand. Kwathiwa-ke angingene kulenye itruck yasho ishosholoza nayo. Lo driver-ke wesibili ngamtshela lonke iqiniso ngesimo ebengiphila ngaphansi kwaso ekhaya. Kodwa angishongo ukuthi ngishiye ingane emfuleni. Ngambona ehlisa izinyembezi, wangibuza ukuthi yini indaba ngingayanga emaphoyiseni. Ngamchazela-ke ukuthi angikaze ngibone ngisho iphoyisa elilodwa ngakithi. Angiyazi kwaleyo police station ukuthi ingakuphi. Ngamtshela-ke nokuthi lo baba ongithathe kuye
naye ungilalile. Ngambona ethatha ifoni emfonela, wamubuza ukuthi kungani wenza into ebuhlungu kangaka enganeni. Uyasazi isimo salengane endlule kuso. Ngamuzwa ephika ethi akayenzanga yena leyo nto, ngiyamsukela. Yaqhubeka-ke itruck yahamba, ngaze ngabona sesise-border gate yaseSwaziland. Wathi-ke lo driver bayawa-check-a ama-truck la. So uzongicelela umuntu ozongindlulisa e-border gate. Mina ngizomthola ngale, uzomtshela lo muntu ukuthi sizomthola kuphi. Ngangingasathembi muntu, kodwa ngoba ngangingena choice, ngenza njengokusho kwakhe. Sahamba-ke nalo bhuti wangeqisa ucingo. Nangempela samthola vele lo driver. Sahamba saze safika kwakhe, sathola unkosikazi wakhe nabantwana babo. Wafike wamchazela-ke unkosikazi wakhe ngesimo sami, kodwa wakhombisa ukungangamukeli kahle. Ngahlala ekhaya labo izinsuku ezimbili. Wangithatha lo mama wayongihlalisa nomunye umama owayehlala yedwa emkhukhwini. Yilapho-ke engafike ngathola khona uthando lomzali. Wangikhulisa lo mama kuze kube yinamuhla, nguyena kuphela umndeni wami. Nabo-ke laba engafikela kubo lana basekhona empilweni yami. Sengikhulile manje ngiyasebenza. Ngezwa-ke ukuthi ugogo washona ebulawa ngomunye walabo malume. Ingane yami-ke yona angikaze ngizwe lutho ngayo. Ukuthi kukhona owayidobha noma yadliwa izinyamazane angazi. Kuze kube yinamuhla ngiyamesaba umuntu wesilisa. Ngisho emsebenzini angikhululeki uma nginomuntu wesilisa yedwa eduze kwami, angekho umuntu wesifazane. Mhlambe bakhona abazoba nombuzo wokuthi kungani ngangingakhulumi nomakhelwane ngesimo engibhekane naso ekhaya. Endaweni yangakithi kwakusemakhaya impela, hayi into yokudlala. Yile ndawo yokuthi umakhelwane uqhelile kakhulu. Okunye-ke ugogo ngendlela ebekanonyanga khona, akekho umuntu ebekasifuna endaweni. Kangangokuthi ekhaya bekungangeni muntu. Mhlasimpe ukube ngangisafunda isikole, ngangizokwazi ukukhuluma nothisha ngesimo sami. Nakhona yinto engizicabangela yona manje ngoba sengimdala. Angiboni ukuthi ngiyoke ngindlule kulobuhlungu engabuzwa empilweni yami. Inhloso yokuthi ngibhalele la ekhaya, bengifuna ukukhuthaza abantu ukuthi noma ngabe ibuphi ubunzima ondlula kubo, ungacabangi ukuthi nguwe wedwa obhekane nobunzima emhlabeni. Sibaningi esindlula ebunzimeni bempilo. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usishele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.